Kuyintokozo enkulu ukuthi siphinde sikhulume la noMkhulu SHobel'khulu eClipharta sikhona khona la sebenzela khona la hlala khona sithe nje sihlale naye futhi sibheke nje umuntu obaluleke kakhulu. Mina ngicama uPastor Ningi khulu kunjani? Siyaphila njani Pastor Ningi? Siyaphila kuyintokozo nje siyaphila. Mlandele ke enkundleni zokuxhumana ukhona on Facebook SHobel'khulu Institute for Spiritual Healing. Uyakwazi umlandela lapho urana ama lessons lapho ungakwazi na ufunde likhulu so that mase kunesidingo sokuthi ufuna usizo so ukwazi ukuthi ukhanyiseleke entweni eziningi ngoba iyahlupha lento ufuna usizo vele so nezinkinga landela nje uthola ulwazi ungena inkinga makufika inkinga so nezixazululo on YouTube ezomsamo nethongo sokwazi nakhona ukufunda likhulu hamba subscribe ezomsamo nethongo neTV on subscriber usiyamlandela Mkhulu asibheke la udaba lomndiki elinye lamadlozi elinye lemoya ekhona existayo abantu abayisebenzisayo kodwa abantu abaningi abanayi understanding ejulile ukuthi masikhuluma ngomndiki sikhuluma ngani asibonge Mkhulu uma sikhuluma ngomndiki sisuke sikhuluma ngenhlobo thizeni yedlozi elifika emuntwini lengaba idlozi ngaba ithongo umndiki ngifuna ukuke ngichaze lapha Pastor Winning ngaphambi ukuthi ngijule kakhulu ukuthi umndiki uyidlozi elinjani elibuyapi elifunani elungiselwa kanjani ngoba ngiyazi ukuthi esikhathini esiningi kuba nenkulumo obhikiswano ukuthi idlozi lumndiki liyini ngizochaza ngokomlando ngoba yonke into uma sizoyenza kumele ibe nomlando othile kuze isukela kuze ifike la sikhona kunomndiki lo esikhuluma ngawo kube nomoya wendiki noma indiki kunomndiki nendiki okay kunendiki nomndiki yonke into ngokwesizulu uma icala ngo I like indiki isuke kuyinto ekhuluma ngento bese ke into ecala ngo like isuke ichaza isimo somuntu manje ke indiki ingulo yomoya efika eza emuntwini ilethwa idlozi lomuntu ogulayo ezaqe umuntu egula kumele elashwe bese ke sithola umndiki lo oza mhlambe ngesiphiwo esithize emuntwini sokwelapha umndiki ke loyo lena imimoya esidonsa ngasemuva le eWest Africa lapho kutholakala khona isizwe esibizwa ngokuthi Mandingo people noma the Manlike people kulaba abazobuchwepheshe betechnology uma ubheka the Mandingo the Manlike people ubheka iculture yabo uyothola ukuthi esikhathini esiningi lokho okufundayo ngakho uzothola ukuthi ukona okuphuphayo uma wena unedlozi eluwumndiki elukwembethe iWest Africa ngisuke ngibala oMali oSenegal oGabon lapho ke umuntu ephupha esikhathini singephupha abantu abamnyama noma abantsundu kakhulu ngokombala abantu abade abakhuluma ulimi oluhlukile bese ke uthola ukukhuluma iholufu noma ukhuluma ilanguage ethile bese uthola umuntu uyadideka etime mhlambe ngisuke ngiphuphe idlozi lendawo kanti akulona indawo umndiki obuya eWest Africa umoya woyisemkhulu bethu osuka le emandulo ngoba iningi lethu lapha sikhona eMzantsi Africa sasabalala ngenxa yomfetane sasabalala ngalento ekuthiwa idiaspora noma African diaspora ngokulwa kobukhosi noma inhlanga ethile zilwa bese kuba khona abantu abatholakala le ko West Africa kusuke kuyidlozi elinjalo esikhathini esiningi so njenguveza ukuthi indiki nomndiki so le ndiki lona ke uma selikubambile yini ofuna uyenze mawuhlupha ubanjwe le ndiki yini ofuna umuntu ayenze indiki leli lisuke ligulisa umuntu indiki lifuna ukulashwa
noma ukulapha komoya oza ngaleli indiki mhlambe umuntu washona ehlushwa isimo samahlaba thizeni mhlamba amahlaba nje ukuthi lo muntu wathakathwa ephila manje siyamhlupha lamahlaba uyabuya uzongena kumina uma ezongena kumina uthola ukuthi uphawu olukhona kakhulu ukuthi nginendiki kusuke kuugula kakhulu ngihlezi ngikhala ngamahlaba bethi bawalapha walapheki lamahlaba kanti lapho uthola ukuthi is no longer a medical case noma into yodokotela basentshonalanga sekuyinto ethintana nani nabalaphi bendabuko abantu abasenza ngokomoya mele ke inyanga isiyabona ukuthi cha lebhobo onazo noma lamahlaba onawo ukugula wakwani komoya ngoba azikho impawu mhlambe ezikukhomba entwasweni noma ekuthwaseni kusho ukuthi kanjalo ke kumele ulashwe kube nendlela yokulapha isimo sendiki leli likhona okuyidlozi eliza ngengulo hayi idlozi eliza mhlambe ngokuthwasa so kungenzeka umuntu abe nendiki nomndiki kanye ngempela kuyenzeka Mkhulu ya esikhathini esiningi sike sididwe into yokugula ake ngichaze lokugula kamoya abantu baze baqonde kahle idlozi kuyenzeka ukuthi likuhluphe ngokugula ngoba it's a life threatening situation ukuthi wazi ukuthi uhambe uyothwasa ngoba unobizo kanti futhi uthola ukuthi ke mase kunjalo ke uyogula ngala ubuphuphi izangoma ubuphuphi inyoka ube unawo wonke amaphawu ukuthi lapha kumele ungene entwasweni bese ke indiki uthola ukuthi ukugula kwakho kungokomoya spiritual illness kodwa uthola ukuthi emaphusheni wakho nasebonakalisweni zakho nasekwenzeni kwakho kwempilo yakho akuthintani nesimo sobizo kumele ke manje uyolashwa so labantu lemimoya emibili iyakwazi ungena emuntwini owodwa bese ke uthola ukuthi kumele eqale lo muntu elashwe indiki ngoba leli indiki leli nayo liyidlozi kodwa elenkulu bese ebuya ezolapha manje ngesimo sokuthwasa ezothwasa idlozi eluwumdiki lona ke selizela ukwelapha manje sikazothi meka phothule bese uba umelaphi uyongena ephehlweni lo muntu eshayelwa amagobongo egide lo muntu enze indlela zakhona zasephehlweni ke bese seyophuthula ngokuyothwasa ethwase lona ke lendlozi elibizwa ngokuthi luwumdiki umdiki ungaphansi kwesizwe samadlozi esithi amangoni umndiki wona usuka from esizweni samangoni kodwa indiki lisuka uyindiki emntwini washona egula ufuna ukuthi nina niperformele lama rituals zawo ukuthi alaphe engalo kwelamathongo okay so ngifuna ke last day ukuthi siphetha nje ukuthi uma kungenzeka kumuntu efike kumelaphi mhlawumbe emthwasise kanti akamlapha ngapha lo muntu kuzokwenzakalana kupossible ukuthi lo muntu unendiki nomndiki afike lona nje abone lo nomndiki amthwasise akhohle lo usho lo muntu uzoqhubeka egule noma kukhona okungenzeka ngiyacabanga pastor weningi ukuthi baningi abantu abangakufakazela lokho kuma comment section ukuthi umuntu uthole sethwasile kuthiwa lo muntu unomdiki mele uthwase umuntu ngempela uthola ukuthi lokugula lokho kwami sephehlweni usephothule yonke into waboniswa ngisho ilwane kumele ayisebenzise waphothula ngokudla intwazo bese ke jike lo muntu lokugula kuqale phansi noma esekhaya ngoba leli ndiki alithintwanga kube nokudideka phakathi kwendiki nomdiki ngoba iningi labantu malikhuluma ngomdiki basuke bayicabanga ngenye indlela kanti awukho umoya ongafika emuntwini onganawo umlando noma lapho esizweni esibuya kuphi kuso no siyabonga kakhulu zileke bestakise la phakathi kwendiki nomndiki vezileke la umkhulu ukuthi yini indiki la exista yini umndiki uya exista kodwa kokubili lokhu akufani ngoba lokhu indiki liza ngokuthi umuntu agule ufuna nje aphothule elashwe ngokukamoya qeda berathi angathwasa akaqhubeki nokuthwasa
kodwa unomndiki yena-ke ijeni yakhe ibheke ekuthwaseni igcine ewumalapho endabuko. Siyabonga kakhulu mlandeli-ke Mkhulu SHobel'khulu laphana-ke ezomsamo nethongo TV ku-YouTube, kanti-ke SHobel'khulu Institute for Healing, for spiritual healing on Facebook. Urana ama-lessons lapho, futhi uyakwazi ukubhukha nawe uma ufuna ukuhlala phansi naye uxoxe ngazo lento lezi. Uma ufuna more details ngomndiki noma ngendiki ukhona. Siyabonga kakhulu. Asibonge kahle. Ayadanki.